Usufikile imali. Oh manje uyaphila? Hayi ngiyaphila. Ayikulungile. Son. Ulungile ukhulumani ke. Siphetha ngelithini ke manje? Iyafana neyaVikrant. Yini yini leyo? Malume. uVikrant uthena le case ye food poisoning. Into efanayo leyo? Yewuke kente ngempela yena. Ukudlile kodwa ukudla. Ukudla kumnandi kabi. Kodwa mase nithi lo chef Nanu. Awukwazi phela wena ukuthola yonke into emhlabeni. Fanele phela bathole nabanye. Uyangizwa? Kungenzeka nje ukuthi khona okuthize nje kumphathe kabi. Phela selokho afika la ekhaya bese lokho simbhekile impilo yakhe ibintekenteke nje. Usifakela incindezi nje. Usho ukuthini? Wakhuluma engathi uyaphica nje. Kwenzekeni ngempela? Buka weAlka. Ungakhathazeki nje wena singekho isidingo. Ngoba phela uzogula njengoba wonke umuntu ekhathazeke ngoMonica. Alka sis. Ingabe uMonica kwayiphuza kodwa ilemonade? Cha Githa. Kanti kwenze njani ngalo sis? Ube lokho enqaba ukudla nje kusukela ekseni. Ngizwe kahle mntakama. Bengithi kungenjani simnikela amaphilisi akwiphesi yakhe. Mina nje nginethemba liphelele nje kumzukulu wami. Ayibona imali. Awungitshele lokho. Singakwazi ukuthi simenze ukuthi athathe ama test. Awuya, ambe ngisho kanjalo. Ayikho inkinga ekuthenini enziwe. Kodwa ke uVikrant mayethi akangenziwa ama test angeke enziwe. Uyena obebhekelele yonke icase kaMonica. Wazi konke ngayo. Hayi kulungile. Solalelo kushoyo. Githa, ngicabanga ukuthi fanele senze isobho lemfino. Cha phela ngisho ukuthi uma evuka uzovuka eselambili manje kuzobe kusheshsha kona. Kulungile. Sisi. Ngicela ulindelana nawe ngizokulethela. Hayi cha ngiyabonga. Menzela isobho. Asami. Hello? Hello, Vikrant. Ukuphi Monica? Usekhaya. Lokho kusho ukuthi anikakaye e-airport. Kahle Ngimfonelele ukuthi ngimfisela ukuthi uhambo oluhle nje ilokho kuphela. Ngesikwazi ukuya kushimla. Ini? Usho ukuthini? Usisi wakho akaphilile kahle. Ingakho Oh cha. Mase sikhuluma amaqiniso uMonica engajwayelekile. uthazizwe nje namhlanje ngakho ke manje. kukhona nje into ayidlile yazi. Ndiyamhlanzisa. Ile yonto ekuphatha kabi. Ngobani ngalokho? Cha ngisho ukuthi kusukela ngosuku lomshado nje uMonica Bayengazizwa nje kahle. mhlawumbe ngakuphatheke kabi. Ngizomvakashela. Sengiyavala ke. Sengiqedile iround yami. Manje uthe usima uzomhlinza kusasa? Inkinga nje anti ukuthi ngeke ngikwazi ukuhamba. Okay. Ngihambile ekhaya ngiyobheka uMonica. Ngimfice ezenzise engathulele. Ngempela bene food poisoning. Cha anti. Yini nje mina engakufihlela wona? Manje ngisho ukuthi kwenzakaleni kuyena? Anti ngiyasho bedla amaphilisi okulala. Oh. Mangaki? 1 or 2. Oh kodwa uwathathe phela amaphilisi. Bekwa wami. Ngoba phela bengingakwazi ukulala ensukwini ezidlule. Nkosiyami.
inkosi eyaziyo ukuthi inenye engayenza. Bengizotshelelani kumndeni ngalonto. So ingakho ke ngifihle lento ngakhuluma ngo food poison. Namhlanje ekhaya ngibona amaphilisi akhe ngase ngibona ukuthi ayikho lento ayisho, akazange abe ne food poisoning. Manje kusumnikeza igunya lokuthi aphinde futhi aqamba amanga. Ene manje ke sokuzomela sihlezi siqaphile ukuthi yini enye engenziwa ile ntombazana. Uphuza amaphilisi. Ikupho kunye mhlawumbe uzobaleka. Vikrant kuzomela uyixazulule yonke lento. Monica. We Monica. Monica. We Monica. Oh my. Akekho. Mengabe ngekho la uyephi? We Alka, Yebo. umtholile Cha Alka? baba. Yebo. Uma lomnanu usaphumile yombheka. Senze njani ke manje? Alkhasisi, yazi akekho nasekitchen phela. Ngibheke yonke indawo akatholakali. Hey ngimcinga ngaze ngapha emgaqweni awuphinde umfonele lapho. Ucingo lakhe livaliwe simancane sofanele uVikrant. Inamba yakhe ayingeni. Awu Nkosi, sokwenze njani? Wawusukhala ngenkosi kwenze njani? Naba sebekhona. Kwenze njani? Ayibo kungani usibuza lo mbuzo? Ay ngichaza ukuthi angithi wena uhambile waye esibhedlela. Ngase ngicabanga ukuyolala egumbini lakho. Mangifika lapha yana ube ngekho. Bese mbheka nje yonke indawo. Ubukuphi ngempela? Uyazi ukuthi mina sengivele nje ngasaba kanjani? Hey ukusele kodwa ukuthi sibikile amaphoyisa. Phela amantombazana nawo asathembekile kulezi insuku asawathi emhlobo. Manje ufanele ukuthi siyenze ke thina manje. Hey phela asathemba umuntu eyintsizwa namhlanje Wena nya. Hayi akafani nabo lona. Kodwa phela abantu bazothini? Asilinde ukuzwela ukuthi thini iqala before sicabanga ukuthi abanye abantu bathini. Isicelo sitshele. Cha ngisho ukuthi ngabe uhambe naye waya esibhedlela. Ngabe akazizwa yini kahle? Kwenzakalani ngaye? Akube khona okushoyo phela manje, Manje ke ngoba bobabise bela, bayekeleni bayikhulumele bona. Khulumani nini? Mina naye besithatha iwalk nje. Ngalesikhathi ngaleli hora leli nina niyaphuma nilule inyawo. Wahle wena ngalesikhathi usho ukuthi isikhathi sokuhamba nje. Wena nya. Uyangiphazamisa yini mina? Angithi mina ngila ngizobabuza. Awuthuleke wena. Khuluma wena. Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.